Mfana wami, yini ngathi uthukile, khululeka mlethu. Umfowethu lethu siyashaya. Ngiyabathemba ukuthi mina sesilobolile kwaze kwaba kathathu. Khululeka mfana wami, khululeka Isaya, siyashaya lento. Yii malume, ngithukele ukuthi angithembi ukuthi indawo endadona la niyakhona malume. Balikhuni abantu leniyakhona, ngicela ningihambisele umsebenzi wami kahle. Ngiyanicela malume. Oh, oh Masaya, khululeka ndoda. Yini le ngaba likhuni khona lapho? Thina salobola emasebenzini. Umuntu omkhulu osidudla ongaka. Uyakwati ukusiza kanjani ukulobola izidudla? Wena ukhala lobola imuntu yakuwonza wonza emaphelele emamlonyeni. Ngawari madoda, sayenza lento. Ashameni madoda, ngiyathemba baphekile la sekhona. Ya ya ngiyaniva majaha kodwa ngathi asinawuvana kahle imali evula mlomo lencane kanje u50 rand kuphela nje isithathu ochubeka kahle siyofika ekugcineni. Wesami lalela mnethu ngicela ke sihloniphane uya uyabona usimelane lo mkhulu wakho lo kakhe likepisi nakayolaza mfazi wesithathu leZimbabwe le eMozambique sike sabuya nemfati aphila ke thina livision liphelele nga 50 rand ningabi le mali ngicela nje ungasho njalo ukuthi siyafelela. Oh Masam, madoda, bo. Siqhamuka nemali yakuchisa la yini inkomo. Nasikhiphisa imali yakungena emagedeni. Nithi niwise umuntu egedeni ufuna siyivuse ngemali ituwele futhi. Sadlula. Sakhipha imali yakungena eminyango bathi yakhulekela. Sakhipha futhi nemali yokwenza njani yakuvula emamlomo. Nithi bindela musa isithi isinibindisile. Mara nikhiphise thina imali. Nyalo niyakhuluma imali yethu le. Cela nisiyekele madoda. Yini inkabi imali silahlekele la. Futhi ngathi seyiphelile imali abasiqhamuke nayo emabhajethi. Emadoda, yini ngathi kunokweyana phakathi la. Bakasambo basafuna nokunhlawulisa la. Le ndoda igcoke elibhulu elifishane leli. Oh, madoda. Sekunama uniform yokulobola. Aniyazi le ndaba leyo. Uthaniswa. Hayi bakasambo siyaqolisa kakhulu lijaha. Litayele ngisho nasesontweni liba nelisuku. Ngicela ukuthi sindluseni sitamsendela nge-EFT sidayitransfera le yelibhruku. Asingene kulesitengayo. Isikhathi siyahamba. Mhlonishwa leli bhodlela basinikile silivula nini kanti? Hayi bo Nkube, Nkosi yami. Hold it man, hold it between people la Nkosi yami. Hayi yenza le. Ya siyekeleni kudlala majaha sichubekeni lokhu lesite ngako la. Ngabe lo muntu lesite ngaye la sihlangane ngaye angavela la ningamkhomba niyamati. Hawu nangu lomunye, nangu lomunye. Usho ukuthi mina abantu bakaSambo kahle kahle vele nenkinga. Asimathi phela thina vele makhulu. Tabe sikhohlakele kabi ke thina uma singathi siyamathi makhulu. Kumele atiwe ngilwajola naye angisi. Simshiyile. Njengoba ubona thina simakhehla sila. Ya into lesiyaziyo ukuthi bathe intombazana yakumaphelela emlonyeni yondile. Yiloko kuphela esiyaziyo. Sikhombeni isithombe sakhe. La ngishilo ukuthi kuyeyana lana. Kuqala niqhamuka nabo 50 rand ma cent nje nikhipha nivula umlomo tabo 50 rand. Kwesibili nalo muntu enifuna kumlobola nimathi. Ngifuna tithombe, ningalobola sithombe. Athi sivale thina bakaSambo 1.5 inkomo ufuna 15 yetinkomo. Hayi wo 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 mfethu, ungatobita imali ngespeed esingaka. Ungabita imali eningi ngespeed esingaka. Uthi kanjani? Tinkomo tingaki? Ngilaleleni kahle labo madala. Nawo ma short pen. Ngithi lana inkomo le 1 ingu 1.5. Funa 15 yetinkomo no negotiation. Oh, Muthanisa. Imali negotiation yini igama lale tinkomo labatifunako? Soyithola kuphi? Eh, awumishmelani. Wemlethu, tinkomo kulobola kulotsholwa nga-10 bese yes-11 kuba yamake kuthiwa inkomo yemdzalazo. Lokho ukuthi lo wakene mfana una 5 tinkomo tokudzalaza. Dzalaza 1 ukudzalaza 2 ukuthi Hey ungatodlala futhi nakhona na uthi madala na uthi uwema short pen usho bani usho simelane. Oh, madoda, Muthanisa. Kanti le ndoda nayithi ma-short pen isho mina. Bekasho wena simelane wena uthi usho bani. Wadoda, ufuna ukubona uyaniyazi ma utabona nkinga uyanifa. Nifuna ukungiqhawula ukuthi uthi yimina ama-short pen. Yimina emasimelane umaguda man. Thathe libhodlela sambeni madoda. Maja, niyalobola kumbe niyahamba? Oh, siyahamba vele. Ma-short pen nawo futhi. Hayi siyahamba mlethu kuyafana. Nasitshela besiphethe inye inkomo. Nayiqethula nayiqethula nayiqethula. Nyalo sele nehalf yenkomo ayisendi ngisho nenkomo. Lokho ukuthi sinike nangu sisi. Simthatha nge-account sitofaka nje 150 150 ngenyanga njengana ubhadala iqhadoda serenji. Mhlonishwa leli bhodlela madoda. Ah, siyahamba. Futhi imntana yini ikhohlakele kuma-Facebook. Nibonile ifakatibuni lapha. Ibhodlela.